Yo, boom! It's your boy, intwana ka King Ginger, uCream de la Cream, ubambo lunye, uhlase, ngithi kuwena, ngudlamini usibalikhulu uJamaka Shadi inkomo zidle ekhaya ngoba isola belusi, usigunya mkhonto umfazi mabele made, owancelisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another beautiful episode of Uyangitsholela baba wami khona la on Duyaza TV. Uma ngaba wakasubscribe ku Duyaza TV usenkingeni ngoba izinto esiniphathele zona senza kanje zimnandi kuphela, yenza kanjena, subscribe, ulike, ushare, ucomment and sit back, allow us sikulethele izinto ezimnandi kuphela. Ngokusho kanjalo ngithi kuwe awugcintshitshitshi sizuzu. Sanibonani, sengiphinde ngabuya. Welcome wakadlamini usibalikhulu uJamaka Shadi inkomo zidle ekhaya ngoba isola belusi, usigunya mkhonto umfazi mabele made, wancelisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangitsholela. Mara wena wayitsuri nakina limuntu. Akusetshenziswa condom, ayisebenzanga condom. Jwayela ka imali yami yonke le. All of abakuphi khona. There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona, we face them every day. Lo umuntu lo. Uthi umuntu amzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili. Qale kabusha impilo. Cishe ngathi welcome back. Okay bafethu, ngiyanamukela futhi sesiphinde sabuya namhlanje ngiphethe sisi abawu i-trio, phethe sisi abawu 3. So angizukumosha isikhathi njengenjwayelo as usual. I'm not gonna waste time because naturally ngimfishane, so ngizoba mfishane. Ngicela ukwenza kanjena, hlale phe kodaba bosisi bami, ngicela nisondele kimi. Wozani kum. No, uzani kum, uzani kum. Izani bantakwethu. Ngicela ningimele sibheke lo yabhudi loya. Ngoba le ndaba inalo bhudi, sisiwami ngicela usondele uze la eduze kwami ungasabi nakho-ke. Sisi sawubona. Yebo njani? Siyaphila kunjani? Siyaphila. Igama ubani? Nonkululeko. Nonkululeko. Sisi igama ubani? Ulihle. Ulihle. Sisi igama ubani? Lebogang. Lebogang Mkwena. Amazi Lebogang Mkwena bedlala ibhola. Amazi Lebogang Mkwena. Okay. Bafethu siyabonga ukufika kwenu la namhlanje. Yabo? Siyabonga kakhulu. Sisiwami indaba inawo. Wena obhalile, wena onenkinga, wena obhekene nezindaba. So thina siyazi ukuthi kwenzakalani. Umuntu usekhaya akazi ukuthi kwenzakalani. Ngicela nje usipende lesithombe esincane for someone who's watching at home ukuthi kwenzakalani. Why are we here? Mina nginomuntu wami uThlogi. So uThlogi, we've been dating for 4 years. Okay. Manje uThlogi kulamalanga lawa ngiyambona ushintshile, kunoshintshonyana. So this other day aseshaweni ifone ikhali. Ngiphendula ifone, kufona ulihle. Mangiphendula ifone, ulihle ayidrop ifone. Ngithatha amanamba kaLihle, ngwafaka efonini yami. Ngimfonela uLihle, ngimbuza ukuthi wenzani uThlogi, athi hayi mina ngomuntu kaThlogi. Ngithi hayibo kanjani ngoba uThlogi umuntu wami nihlala sonke. Ngimangala lapha yase kufona uLebo. ULebo ubani? Ngithathe futhi amanamba kaLebo. Angingambuzi next uThlogi. Ngithatha amanamba kaLebo, ngifonela uLebo futhi. uLebo asho ukuthi hayi umuntu wami uThlogi kanje nakanje. Boyithu ama 1 year, mina ngu 4 years. Siswambona, ngiyaxolisa ukusho nje odana wayikhethela umbhebheni indoda yakho umbhebheni. Hayi umbhebheni indoda yakho. Ngiyaxolisa kodwa nje ngendlela osuchaze ngayo, umbhebheni. Sisiwami ngicela ukuza kuwena. Usisi lo ngala uma ngabe ekufonela ukuyitexta enza whatever, uthini kuwena? Hawu usisi uyangitshela ukuthi hayibo njengoba uthi uThlogi umuntu wakho nami umuntu wami. Ngicela ke sihlanganeke as ladies sizokhulumisana ngale ndaba. Ngithi hayi okay akunankinga. Hawu sisi wahlanya wathi ngithi angeke nje, angeke ngathi nami ke lo ngitshela yona nami le ngizokutshela yona sisi. Waphelela nje kanjalo ke manje nje ngikwate nje ngikwane nje unwabo nje. Ungaligana unwabo ngcono ufuthi. Hamba ke. Sisiwami ithini indaba yakho? Mina sisimanga ngifonela kanje noThlogi. Wayibamba ifoni. Ngayibamba. Angithi angiyazi nami. Ngiphendule hello njani sharp. Hello, ukhuluma nomuntu kaThlogi. Umuntu kaThlogi yimi umuntu kaThlogi, so ngikhuluma nomuntu kaThlogi kanjani? Ngithi loudspeaker. uThlogi waphika walala ngomqo, uphikile. Ngalelo langa lelo waze wayengikhipha sahamba saya eKFC.
mina nomuntu wami. So nami ngimangele ukuthi bahlala bonke kanjani ngoba nami uyazalale kimi, so ngimangele. Waphika isiZulu. Waphika uyamphika. Athi Usisi yena ngiyabamazi. angimazi. Usisi ofonile uyabamphikayo. Usisi yena ngiqala umbona namhlanje. Manje sisiwami ngicela ukubuza kuwena mfethu, ngiqale kuwena. Uma ngabe uHlorhi enza kuwena because obviously wakushela. Ekusheleni kwakhe awumbuzi yini ukuthi mhlawumbe awunayo umuntu okhona empilweni yakho? Ngimbuzile ukuthi umuntu because mina by the time ngiqeda ukuhlukana nomuntu wami. Okay. Ngamtshela ukuthi mina ngiqeda ukuhlukana nomuntu wami and then wathi hayi akanamuntu bekeze ngapha ngokuzofunda. So akanamuntu ubhizi unake incwadi. Mina ngazi umuntu wami umuntu onekela incwadi sekanake nami. Sisi wathini kuwena? Wangitshela kahle ukuthi hayi sina sami hayi mina nginamuntu yazi ngizihlalela nje ngiwani ngiright kanti nkosi yami ngithi hayi isigaqa esingaka ukuthi nayibo indoda izongila hayi shema ngiyamsaba shem lo bhuti yabo hayi yena ungenzele ezibukwayo angifuna nokungasho hayi ngikwatile ngifuna nje ukuthi angitshele kahle ukuthi kahle le nto le ayidlalayo ngifuna nje asitshele Sisiwami usuyangivumela manje indoda yakho umbhebheni. Umbhebheni nangomfaka iring mos. Umfaka iring. Hayi indoda yakho umbhebheni. Umseleko straight. So sisiwami ekuhlaleni kwakho nobhuti isikhathi eside. Kunini la oqala ukubona khona ukuthi kwangathi izinto ayisahambi kahle? Sekuyimonth manje. A Akabambeki. Uphunyuka nje insipho emanzini. Uyashelela. Uthi nje Uyashelela uHlorhi ayikho into engamenzeli yona, into engizwisa ubuhlungu. Ayikho into engamenzeli yona uHlorhi, ngiyamgcokisa, ngiyamfida, ngiyambhejela ayobayenzisa amazipho. Bheka wamanjani. Wamenzisa namathathu namathathu. Umuntu wami ngithi Eya angithi thona sithanda Omunye angazi imuphi oWhatsAppile ukuthi ifoni iyavalwa. Kumele bambhadalele. Vele sisi uyabona nje amazipho sila. Yes, yangithi nothe indoda kumele kubonakale ukuthi uyindoda vele. Hey ngiyakutshela. Wafethu. Hayi le ndoda lesijwayela kabi. Umseleku kahle. Hayi ka explain namhlanje umseleku yena. Hayibo umuntu ungipromise nokungishada. Hayi imhlolo. Draw umshado sesizodraw ngokuqoqa. Hayibo kanjani manje? Uzodrawa uligqoke ulokhu uligqoke kanjani? Hayibo. Ushada wena. Hayibo hayi lalela lo mhlaba wami noHlorhi. Kusho khona. Lo mhlaba lo wami noHlorhi sinibolekile. Hayibo. Osho ukuthi kahle wena umamkhulu kahle. Akunamamkhulu ngumfazi kaHlorhi. Kanjani? Mina ngama roll on side chicks. waze wajabule ngathi ngiyabona kube uNkulunkulu wami. Sabona. Hayibo. Kusho khona. Nibahle ninje imali yami. Lo mntu yasiphephela imali. Akana next. Breadwinner. Siyabonga nje sibahle kanje nje imali yakho nje. Umphathi kaMandela. Siyabonga ke kungcono ke sizotha njengoba sesishilo ukuthi ke wena umamkhulu ke usazongisupporta ke kamnandi kanjani uzongisupporta ngani ngemali yakho sobona ukuthi sazoyithola yona le yami hawu angithi phela wena umreki makeze mana azokhuluma lo mfana wena makeze lo mfana azokhuluma wena umreki wena into engiborayo yazi into engiborayo ngiceda umhlanganisa nomamami wahlangana nekhazini yami njoba sekuvela ukuthi uthi yini umfazi yini wife senzo sisohlana no 4 years. 4 years 1 year. Ngicela ungitshele kahle kusho khona. No, nina 6 months le 1 year yenile abayihlanganisa. Hayibo, inhlolo. Sibanishaka le 1 year. Hayibo sisi. Hayibo. Ngicela ukubuza mina mfethu. Ayahamba nje ngomthondo kaHlorhi. Seniphikisane kangaka. Uthi omunye iroko uzodrawa, uthi omunye ikhohlwani nama ngimiyeke. Ngiyamfonela uHloni uyafika la. Mase kufika isikhathi sokuthi a decide because he has to decide. Awukhona ukujola nabantu abawu3 ngesikhathi esi1 bengazani. Because if ufuna ukuba nesithembu, uhlala phansi nomuntu obe naye kuqala. Umtshela ukuthi sengicabanga ukuthi
ngibe nomunye umuntu. Uma ngabe uyavuma ebese uyakwenza lokho. If akavumi ukuyeka ungakwenzi. So ake sithi uyafika ke manje la uHlomo. Sekumele akhethe. Ngicela ukubuza kuwena sisi wami. Athi ngikhetha nangu sisi. Ithini indaba yakho? Ngiyobe ngisekebo lethu ngithulile emakhazeni. Lapho ke ngiyobe ngithulile emakhazeni ekebo lethu over my dead body. Never. Hayi kuhlanyelwa thina serious. Ubuza kunina nobabili. uHlomo uyafika la athi kunina. Ube iphushela isikhathi ngani? Uhamba noma mkhulu. Ithini indaba kunina? Yo hayi zoba ngimestela isikhathi unyaka wonke mina ngisho ukuthi umaqondana wami hayibo hayi azobe yislima kamambele awungeke kamambele yo ikhona mara into enje hayi ngiyaqala ukuyibona yo bona lapho ngizosho ukuthi abafana abashiswe nje bonke straight kanjani Anithi bonke phela nifaka nathi. vele nina nithembeki bhuti yo anithembeki amadoda niyafana nje niyi-1 nizofela uhlori ukuthi uhetha mina mina Mangifonela mayibamba ifoni umtshela ukuthi Hlori sengifikile woza. yo ngihlola la wayikhuluma yena thina singakhuluma Nanginikazwe indaba nina nibona. mamkhulu Hello baby. Ngishap my love. Sengifikile woza baby. Wangifonela ngenombe different we. Hayi angithi ngicela ukufoniswa angina airtime. Woza baby. La sesehlana khona. Sharp. wengifonele nembe different Hey, ngiyacabanga ukuthi omunye uyambona ukuthi kahle kahle ukuthi isitshaba vele Mawuyazi ukuthi sehlana. hey asazi namhlanje soke sibone today mamkhulu asazi samkhapha umuntu emhlabeni I'm the girl I think. Usually what I used to do ne ngithi abantu abaseceleni abangayona imain ngiye ngibafihle. But angizukunifihla ngifuna ukuniyeka nje kanje aqhamuke anibone. yeah Ngifuna angizukunifihla. Ngifuna ukuthi nje aqhamuke anibone nini. yeah Mina ungasifihli ngusifihla ithena bekasifihlile sesifihlile already angeke Ngifuna makazi ifihlo kabili. kunini yo ayosichazisela kahle mamkhulu Kumele nimhloniphe umamkhulu. hayibo uzoyidroba mkhulu kwabantu mamkhulu angishilo wathi ecebo lethu iyo hayi la la kusemhlabeni Uyeroza lapha. uye Sithandwa sami. Baba woza ungabanjwa amalimo obusula kade uzushesha uzale. Ubuza ugijima. Yebo baby. Yini manje? yini manje yini manje ngani Kwenzakalana. niwenza le wena kubona utshela thina wena kubona utshela thina namhlanje athi mamkhulu wakho Wena ihlangani kanjani nabo? Abobani? Hayi angibazi. Woza la. Woza. awumazi namhlanje awuyokungitshele kahle umama wami uyamazi Baby angibazi. Sondelela sisi wami. Ngibafonele ngibathole efonini yakho. umama wami uyamazi Yeah. Mina angibazi. Ngiphi imali mina hlokhona ukhipha abantu emakhesi. Mangimfonela ukuthi bekahle nawe. Sisi ngeKFC athi KFC hayi ngitshele Baby angithi manje. Yini engakenza yona? Uswelani? Yini engakenza yona? Uphilo olukomero. Oh manje uyakhala wena uba nelast. Mangisemsebenzini. So mara baby. Anginamakaphela. yekela ukungingiza manje Bekumele ngenze inhloko. hawu Ngihlala endlini ngibe yislima 4 years yonke. 4 years yonke. So wena ungena efonini yami. Vele. Eyakho. Into yakho yami. Awuyibambi phone yami. awukhona Awuyibambi phone yami. izolo lokho bhuti menginaye izolo lokho menginaye namhlanje awungazi Umazi. namhlanje awungazi today Uyababa hayibo bafaka amazipho bafaka amarengi beka mina njalo. ngalela la hello bamba nizandla kanti soshada la ngalela langa afona zange waphika wathi nabathi awumazi awushonga njalo ngibasiwa awumazi Uyangiphika hlo. angithatha kangazi okay sharp yo Lo sisi ngiyamthanda ubune evidence. ngikubhe ubani nobani laba ubani nobani laba
laba hloho ngenzani mara wallpaper hloho ngenzani efonini ngenzani bese kuthiwa mama bese kuthiwa ngenzani lento yenzayo hloho awuzolo lo yini ngokhulula amateke mali yami khulula amateke mali yami khulula amateke mali yami khulula amateke mali yami khulula amateke mali yami mina Ashandaba for the fact ukuthi uhambile wayodla ngaphandle uphuzile mama uphuzile wena uphuzela kwabanye abantu hlelo wena ubuye endlini hayibo ubani understand mina ngingabizolo kahle mana wo mina ngifuna ukufonela mama ngifuna ukufonela mama yakho ngifuna ukufonela mama yakho ngiyomfonela yini yona le ubani understand la uyashayela wena hawu mina lo sisi lo nihlangane naye groove ubani understand uze yimi kayi1 yeah so you understand ubani la mina ngize kuwe stand naye groove kwaphelela lapho futhi kahle thina sama one night stand uphuzile mina hayi wena ungitshela kabi wena ngathi ngitshela ukuthi umuntu ungitshela ukuthi awunamuntu kanti ngomamkhulu hayibo umshavuto khona ufuna wena nali 1 year lijona yebantu so ubuwa maka uso uyithe nali 1 year lijona uyithe 1 year khuluma mara ngikutshelile lebo uyithe nali 1 year watshela mina ngitshelile ngathi awunamuntu mina mangitshela wena njengoba uzongishela mina angithi wena ufostile wathi ngitshela ukuthi ngiyatshela la wathi ufuna ukubana kumama mina ekhazini yami wena usile khulula amateke mali yami usale namachaka akho akuna baby lalela ngiyavuka mina ngiyosebenza why uvuma utsibilo nonali why no vuma uri also ano introducer wena in a moment Joe I was just doing moment sile una last one wena ayinto yetsa ngusisi baby kanti udlala nami wena awuthi best untsela lesson usabuniti bonita uthaka man so bikampeka ngilwana boniti mbeka okay sharp ngiyavuma ke nesikhathi ngihlala naye but wena yakho mina nawe ngicabanga ukuthi yaphela manje uyaphela la yaphela manje wayifetwa mu ngoba uyongimoshela kahle kena umthetho ngifonele mina ngimtshela ngathi angamfonini hayibo awulebo right ukuthi afone yena wena otofoni no angibheki nesikhathi ngihlala naye hello uhlala naye mangisemsebenzini uhambe ehlala nabo lebe apha mangame bhuti uyakhala ukuthi wena Spanish mina ngiyenze qhubeka nolebo soqhubeka ngena ene umsebenzela wena kakunasimu ngabunje lo muntu kimuntu atamela kakunasimu ngabuso awusiyo wethi nomhlaba aya Spanish uspanela wena ke understand uspanela wena ufathelete wena unkathelete ene nakuyawulaphi awuthi bra ngisha mina no mara ngithi usezuthu lalela ke letha amateke mali yami ngikhulula igathelo zemali yami imali ifike lapha ngidwa ngichuzule buwanye wakho wenzani angichuzule wena baby uletsa ngalebo yena ulebu ngiyayiceda naye hayibo nami yasilahla wayiceda ungibheka kahle ungibheka mkhulu uye kahle ungibheka kahle sile wena yo abantu omhlanganisa nazo ukhetha wena angithi uyiqalile nawe ngiqale ini wayephendula ifoni yami wena ungenza kahle wayenza mabangibheka bathini mama bani iphepha yakho bathini ukhetha statement ngiyi1 kuwe ezinto ebuhlungu ukuthi upromise ukungishada hayi ngaphola hayibo ngaze basazolwa ululisa
Sithandela mkhulu manje lamateki. Baby wenzani uyaxolisa ukuqhubana nalama statement wakho. Yeke lo statement. Wathi sama statement thina. Hayibo sisi. Hello statement. Lebo. Ngicela ungiyeke. Akhuluma ndodami kanjalo sisi. Lo uthi mina uqolisa kuye thina siyilima zakho thina unibonile phela sazomsebenzela uthanda ukusapota amadoda uchuze mina okusalayo sizatshela ngenkani ngenzani bathi nizatshela ngenkani angeke yaphela namhlanje angithole soboneke ngoba yena uyimain chick zoba bazongenzani Uchuza yena ne. Yabona yenza ingcwele imali yakhe ukuthi mfethu ukuthi nibe so nginiphatha Ngitshele tawo so manje kumlethe namanje isikole besenzani bafethu so friends nabo grand mfethu osovaya sonke kanjani lihle angeke izinto ukuhamba nomuntu wakhe baby mina ngithanda angithi yamuza ukuthi akafuna ukuphuma kini angeke ukubone lokho uzodrawa la uthi uzodrawa wena uzodrawa ungiphuma kuwe angeke ukubone kamnandi kanje wangihlanisa into eyisomali yakho batshela phela nawe yami wena ungena ngijwayele nawe i-side chick yakho ngiyenzani fanele mama ngitshele lento ntshelana nami ngizofonela ngitshela amakhazini wami nami ngizofonela mama yakho nabobhuti bakho ngibatshele okanto angithi nje ngiyalungisa nawe side chick yakho angisini side chick ngimeni oh girl yabona uqaleni yabona manje ikuphi bekumele ingabi la bekumele nokubhabha ngenzani into ngenze njani mina marifuna mina ngizonshiya la ngihambe uyimshiya kanjani ngizonshiya la mina mina ngimthetha kethe ngichuza choose man get decision yawo mina ngichuza umama asambe umuntu wethu lo hayi wena usile hayi wena kanti ingqandu mamkhulu wena usile yekelani umuntu wami asambe ngefana mina ngiyahamba mfethu hayi ngeke hawo wazosimosha nimplophe ngicela nimplophe protect hawu Sure. Hibo. uthi marwana bayibosibizana ukuthi sizohlambalaza kanje Mina bengifuna ukukhipha iqiniso, asuthi bengifuna ukumhlambalaza. okay wangamtshela ukuthi angikhethe ke manje ngiyakutshela ukuthi umuntu wami Decision yakhe mina ngikhona ukumtshela. kanjani mina ukhamisela nokungishada Nkosi yami But angikhona ukumtshela ukuthi akhethe bani. yo ayisho ukushada yani nakhu nawe uyangihlanyela self ufana nalokho manje sofuna manje namanje ngilwe nawe
Angeke. Hamba uyithengisa lo ring uthole Hayi imali. kuzongisiza shame and ngiyoyigalisa futhi. Hamba uyiqalisa. Mara vele uzothola malini ngoba uzothola 1 rand la. Akunandaba. Wavuma na wakufaka iring ye 1 Uzothini rand. umuntu makangipromise ukuthi uzongishada? Iyo mina ngiyaqala ukunyelwa Kwenzile kanje. ithathu kwenzile at least utholile something. Yeah, mara manje ubani uzongifonela? Angivuse ekseni. Wanye yonke. Kanjani? Nalo ngizomthola futhi naye maceda ngenzeka so. Angeke. Kusho ukuthi nalo munye ngizomisa kumele ngimintroduce uma amfuthi. Kanjani? Shame umjolo is scam. Umjolo is scam. Mara abantu abafana abafe bonke abashiswe. Yebo bhuti nani nje nani. Niyafana ninhlobo eniyodwa mas. Anikaze nijole nathi mos benijole no home. Why uvuma usibizile? Why? Bafethu umain chick uyena ongifonelile. Athi unenkinga mina bekumele ngenze njani? Ngoba mina ngizama ukulungisa inkinga efana le. Beyimele ubheke i-age, like ibheka i-age, ubheke ukuthi uzosihlanganisa naye. Noma bekuthiwa lo muntu behamba kanje i-decision yakhe. Kumele ubheke i-age ubheke ukuthi uzosihlanganisa naye. Bheka manje ugogo phela lento Uyathanda lo gogo. Cause uyambetshela, uyamthela. Kulungile. It's fine ke. Ahambe nogogo. Makahambe nalogo. Kodwa yena uzongikhumbula shame. Okusalayo uzongifona futhi athi ngisuse nale wallpaper lo ngijwayela kahle. Wena uze uzoyenza nayo wona. Bafethu ngahamba nami uqedile wami umsebenzi hayi ngeke hayi. Uthi nje ngisile sala. Hawu. Athi ngisile mina ngise kanjani? Yiba beze kimi. Angisuka ngala ngihlala khona ngakubona yiba beze kimi. Sengisile namhlanje. Bafethu. 3 abantu besifazane 3 indoda eyi1 umsiliku. Guys, I'm not saying akumelanga nibe nabantu besifazane abayi3. But kuyakhulunywa lezi zinto ziyakhulunywa bafethu. If you feel like wena ufuna abantu besifazane abayi4 noma abawu3 lo onayo already mfethu uhlala phansi naye mfethu yabo ukhulume naye umtshela ukuthi mamazi sengicabanga ukuthi kube khona omunye and then bese nifaka omunye if uyavuma yabona if akavumi nakhona iyekela ungayenzi ngadlala abantwana babantu bafethu. At the end of the days these are people mfethu, they've got blood, they've got feelings yabo. As much as bakhuluma ukuthi hayi imali uyabanikeza but they've got feelings at the end of the day. I'm not happy. Yeah, I'm not happy. Sifikile sazama ukulungisa ubonile ukuthi nawuthi kube njani. I'm not happy. Ngokusho kanjalo ncintshi vum gone kanje. Sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini sibakhulu Jamas Jadu inkomo zidle ekhanga kuba selabile usigunya mkhonto umfazi mabele made wancilisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangijolela. Mara wena wayitsuri nakina lumuntu. Akusetshenziswa condom ayisebenzanga icondom. Jwayela ka imali yami yonke le. All of abakuphi khona. There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona, we face them every day. Lo umuntu lo. Umuntu amuzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili. Qale kabusha impilo.